Kuludo sanibingelela esetrends bafethu inyanga engathwasanga le isibuyile futhi with another banger video njengoba nazi bafethu ukuthi we are all about the good times siphatha ama-topic amnandi bafethu. Inhloso niyazi nani ukuthi ukufundisana ngezinto ey'balulekile empilweni ukuze kusasa sizokwazi kangcono futhi senze kangcono. Yebo, yes. Inyanga engathwasanga le bafowethu. I-topic yanamhlanje engifisa sikhulume ngayo eyokuthi isigubhu noma isithwalo, mhlampe kungenzeka mhlampe isithwalo senyoka, mhlampe isithwalo sebhokisi, mhlampe isithwalo saso isigubhu, noma ngabe inhloboni yesithwalo lo osuke uyithwele. Ilanda kanjani imali? Isithwalo siyilanda kanjani imali le esisuke sikunika yona, noma siyithathaphi le mali esisuke sikunika yona wena ukuze ucebe ufike kuleli zinga leli lokuthi mhlawumbe usuhamba ngo-Mercedes, usu-ona amabhizinisi, u-ona izindlu, imizi, uyimiliyoneri kahle kahle. Ithathwaphi yonke le mali le ekufanele ihambe ize ifike kuwena? Ileyo-ke i-topic engifuna ukuthi sikhulume ngayo namhlanje, enginiphathele yona inyanga engathwasanga. Ngiyajabula bafethu ukuthi sihlaleni sonke sifundisaneni, singapholisi maseko-ke bafowethu, asingeneni kuyona i-topic nje straight away, njengoba nazi ukuthi mina angitrayisi, ngingena nje straight to the point, ngenze leyo nto engisuke ngiyenza, ngiphume kanje. Alright, ngizoqala lana-ke. Isigubhu noma isithwalo siyinto eyakhiwayo ngenhloso yokuthi kufaneke ilekelele umuntu in terms of ukuthi ufuna ukuceba, uzolanda ingcebo, futhi sona sizolanda ingcebo nje sinikeze lo muntu acebe. Ya, bese kuba ukuthi lowo muntu naye-ke unemithetho-ke yaso-ke isigubhu asuke noma isithwalo asuke ebekelwe yona ukuthi kumele ayenze, noma ayilandele ukuze lesigubhu noma lesithwalo sizohlezi simprovide naye ngale nto le asuke eyifuna. Shuthi kuney'ngqinamba zakhona ekufaneke noma imithetho ekumele ayigcine njengomnikazi waso isithwalo. Alright, ngizothi uma ngikhuluma la, ngizothanda ukugxila kakhulu, ngizokwenza isibonelo kakhulu ngesithwalo senyoka. Nani niyazi-ke bafowethu ukuthi njengoba sabantu abamnyama, cabanga ukuthi wonke umuntu okwabhekana nale simo sokuthi mhlampe ekhaya, mhlampe nithi nisahleli nje endlini, mhlampe kubonakale ngenyoka, inyokana ekuhlazana umabona abulawa, uyayibona leyo nto, kubonakale ngenyoka ekuhlaza le esikhule thina sazi ukuthi inyoka yedlozi. Mayibonakala endlini ayishawa, uyayiyeka, iyayihambela nje ngoba kusuke kuyidlozi livakashile, noma kusuke kuyidlozi lelo lasekhaya elisuke likhona lapho ngaleso sikhathi, kodwa livela ngani? Ngesimo senyoka. Yes. So, isithwalo siyini? Isithwalo, ithe kahle kahle isithwalo kusuke kuvuswe umuntu, angithi, osuke osadlula emhlabeni, avuswe kuhlanganiswa amakhubalo, avuswa ngamakhubalo.
kuhlanganiswe lawo makhubalo lawo, bese emva kwalokho kuhlanganiswa nomoya walowo muntu, bese ayavuswa, bese aphiwe iy'bongo ezintsha. Abanye baze uze aphiwe ngisho igama, isigubhu hlampe uzwe umuntu esibiza ngegama, yabo. Hlampe athi umbhejembeje, uyayibona leyo nto, hlampe athi asibize nje noma ingaliphi igama, yabo. Kushuthi lo muntu uyavuswa, aphiwe igama, aphiwe iy'bongo zakhe, bese anikwa isiko lakhe ekumele ukuthi enzelwe lona njengomuntu, njengawo wonke umuntu osedlulile emhlabeni oyisimo sedlozi, kunamasiko ekumele enzelwe wona umuntu. So, naye-ke lo muntu uma evuswa ezokwenziwa hlampe utikoloshe, ezokwenziwa amadoda amafishane, ama-boys, ezokwenziwa inyoka, ngoba kahle kahle inyoka le abantu abathwala ngayo kusuke kahle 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 kungeyona inyoka leya, yabo. Leya nto ivela ngesimo senyoka emehlweni abantu, uyabo, kodwa kusuke kungeyona inyoka leya, kusuke kuyisilwane esithizeni esikhandiwe ngesimo somuntu osewadlula emhlabeni ukuthi azofeza iy'fiso zalowo muntu lowo osuke emvusile, kodwa emehlweni abantu izovela le nto ngesimo senyoka ukuze bakwazi, ngathini, ikwazi ngathini, ukuze abantu bangaxwayi, yabo leyo nto, ngoba inyoka isilwane esisaziyo nje, yabo leyo nto leyo, esisijwayele nje, yabo. So, le nto uma ivela ngesimo senyoka, even though siyisabe inyoka, kodwa angeke size sixwaye kakhulu, yabo, and ngeke kuze kube nemibuzo eminingi ezobuzwa, uyabo leyo nto, ngeke kunake-ke kuzothiwa hhayi inyoka, uyayibona leyo nto leyo, kodwa nje kahle kahle kusuke kungeyona inyoka le, kusuke kuwumuntu loya ovusiwe, waphenduka wazoba yilesilwane ekufanele sisebenze siyolanda imali. Ngithe ngizokwenza kakhulu ngesibonelo senyoka ngoba kukhona la ngifuna ukuya khona, uyabona. Alright, nangoku umuntu usetholile inyoka yakhe, usenenyoka. Why most of the time kusetshenziswe isimo senyoka mekukhandwa mekuvuswa lo muntu noma kukhandwa leso silwane leso? Why kufaneke le nto ivele njengesimo senyoka? Uyayizwa leyo nto? Njengoba ngike ngachaza-ke la ukuthi kunesimo esike senzeke lapha ekhaya, hlampe kuvela inyoka bese kuthiwa hhayi ningayishayi idlozi, noma uma uphuphe inyoka kuthiwa hhayi idlozi lakho belikhuluma nawe. Shuthi kahle kahle la idlozi itheni? Inyoka, ngoba ngisho eBhayibhelini, yabo, uyatshelwa laphana u-Adamu no-Eve ukuthi kwafika inyoka, yabo. Futhi kahle kahle inyoka, lingixolele kancane khona umsindwane kade ngiwuzwa, so ngathi ukuma kancane ukuphazamiseka. Okay, so okay, isimo senyoka, idlozi malifika liyaye lifike ngesimo senyoka ngoba ngisho uyothwasa, uyabo, kulabantu laba uthole ukuthi bangena emanzini, uthole ukuthi balandwa idlozi, idlozi lizofika ngesimo senyoka, uyayibona leyo nto. Inyoka it's something that is ngathini, idlozi elivela ngayo. Idlozi ikakhulukazi lisebenzisa isimo senyoka uma ngabe lizovela kumuntu, uyabona. So, labantu laba-ke abakha lezi zinto basebenzisa inyoka ukuze, ngicela ukuqala lapha before ngifike lapho.
Nazi ukuthi umndeni nomndeni unedlozi lakhona, noma unamadlozi akhona angamele lowo mndeni in terms of i-protection, in terms of i-wealth. I-wealth yomndeni iphethwe amadlozi alowo mndeni. Iwona a-decide-ayo ukuthi how the wealth should be distributed, yabo, amongst the family members. Ukhumbule, ama-family members akho akuwona lawo osuke uhlala nawo kuphela. Nibaningi enigadwe yila madlozi lawo, and la madlozi are responsible for i-wealth distribution yalo mndeni. That's why uye ubone abantu bekubona engazuthi amadlozi athatha kancane, noma mhlampe amadlozi ayi awasebenzi, noma mhlampe amadlozi athatha kude, ubone sebegijima sebefuna ini, ukuthwala izinto ey'kanjalo, mhlampe sebelanda iy'gubhu, balande amagundane, belanda zonke lezi zinto lezi ngoba nakhu befuna ini, umcebo osheshayo. Yini-ke owedlozi umcebo ongasheshi uma ngabe ngithi umcebo womndeni uphethwe amadlozi? It's because amadlozi umcebo awugadile and awafuni ukuthi umcebo wefemili, ngoba umcebo wefemili akuwona owabantu abaphilayo ngaleso sikhathi kuphela, kunesizukulwane esiseza naso ekufuneke sibhenefithe kulo mcebo lo, uyayibona leyo nto leyo. Kunabantu, isizukulwane kuzofike kuze isizukulwane kuphinde kuze esinye isizukulwane esingaphambili kwaleso, uyabona leyo nto leyo. So it's not about la bantu abasuke bephila ngaleso sikhathi, it's about isizukulwane ngesizukulwane ngesizukulwane, which sonke isizukulwane kufaneke siwuthole umcebo, sibe nayo imali ezongena, uyayibona leyo nto leyo. Okay, so abantu laba abathwalayo, they create these ancestral beings, uyabona. Shuthi ngathini, bazoyi-create-a le nto ibe ifike ngesiqu senyoka, ukuze uma ngabe nkulunkulu wami, uma ngabe, ngoba kahle kahle ukuthwala usuke uyontshontsha umcebo womndeni wakho, wesizukulwane ngesizukulwane ngesizukulwane, uwuntshontsha wonke wena, ufuna ukuthi uze kuwena wonke njengamanje ngoba kusaphila wena. Ngoba ngithe ingqikithi yethu namhlanje ithi, iphumaphi le mali le esuke ilandwa yiy'gubhu iza kuwena wena mawuthwele? Sengikuphendula-ke manje. Iy'gubhu ney'thwalo zakhiwela ukuyontshontsha umcebo womndeni wonke nanomcebo wesizukulwane esizolandela lapho, nomcebo wesizukulwane esizolandela emva kwaleso sizukulwane leso. Uwuntshontsha wonke lowo mcebo ubuyele ngakuyena yedwa. That's why uma ngabe kukhona umuntu othwele ekhaya, kukancane ukuthi nina abanye izinto zenu y'lunge, kukangaka ukuthi nina abanye iy'nto zenu y'lunge. Ziyabheda iy'nto zenu, ngisho ekhaya nje mekukhona othwele, nina abanye niyahlupheka, iy'nto zenu ayilungi, nibhedelwa yona yonke into. Ngobani? Lo awusekho umcebo ozonikwa nina, awusekho. Hhayi ngoba hlampe nisuke nihluphekiswa ukuthi hlampe uthathe iy'nhlanhla zenu noma ini noma cha, uyahamba lo
ancestral being owakhiwe, angithi uyisimo senyoka, afike ngale, afike a-acthe as part of idlozi lala ekhaya, yabo. Kahle kahle uyobaxhopha, uyobadidisa, uyabo leyo nto leyo. Mefika angithi uzofika naye ngesimo senyoka, uyabo leyo nto. Uma bembuka, kusho ukuthi omunye wethu lo, angene, yayibo leyo nto leyo. Angithi phela lo muntu uzoshawelwa isiko, kuthathwa isiko lala ekhaya, angithi phela lo muntu lo ngoyikhathi eyithatha le nto, kuthathwa isiko lala ekhaya, kuthathwa isiko lalo muntu, ihlanganiswe le nto le, ithathe iphekwe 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 bese izofakwa egazini lakhe. Angithi uyayibo leyo nto leyo. So isine-power over igazi lala ekhaya. Le nto ivuswe ngegazi lala ekhaya, ukuvuswa kwayo, ngoba phela wena uyagcatshwa, ugcatshwe ufake le nto egazini lakho. So le nto mayifika ngale, amadlozi ayitshela ukuthi this is one of us, yabo, athathwa abekwe la. Kanti njengoba efika la, yena une-purpose eyi-one, uzontshontsha umcebo wala ekhaya, bese ayasuka ayontshontsha umcebo wakubo la esuka khona. That's why kuthiwa, makuthiwa kuvusa umuntu, hamba ofuna ithuna mhlampe le-India elalinemali, oMohammed, oGavenda, obani bani, yabo. Ithuna-ke nje mawufika kulona, uyalibona ithuna labantu abanemali, akudingi nje ukuthi kuze kubhalwe mhlawumpe ku-Tomb Stone ukuthi hhayi, lo muntu wayengcwatshwe la unemali. Uyabona nje ithuna lomuntu ongenamali nethuna lomuntu onemali liyabonakala nje, simple, uyabo leyo nto. So that's why-ke, ngoba awukho umcebo, ayikho imali emile esihlahleni. Le mali ukuze ifike kuwena kumele ithathwe somewhere, khona la kumele ithathwe khona ukuze ibe khona kuwena, ngoba phela ayikho imali imfisa ovutane nje iqhume nje out of nowhere, mhlawumbe iqhume etsheni, iqhume olwandle, ayikho imali esolwandle, yabo. Elwandle uzoyitholela o-5 rand laba abayiphoselwa abantu lapha, yabo, ayikho imali esolwandle. So le mali le iphumaphi pho lo osuke wena uthuma le nto uthi ayihambe uyoyilanda, ilandaphi? Angithi uyabona, kuntshontshwa imali, untshontsha imali yomndeni wakhe, kahle kahle lo muntu usacrifice-a ngomndeni wakhe wonke, uthi hhayi, ngisho umndeni wami wonke ungahlupheka, ngisho isizukulwane ezisiza ngaphambi kwethu, ngisho singahlupheka, mina ngikhathele le nto, ngiyayenza le nto, bese ayayenza. Ushawa umhobholo noma ushawa ukungazi, ngoba phela iy'nyanga abantu azibatsheli iqiniso, uyabo, zibakhela la phezulu, zibakhele la, uyabo leyo nto. Kuthiwa hhayi le nto i-simple le nto, yabo. Uma wenza u-1 no-2, inkinga kuzoba ne-sacrifice ekuzofanele uyenze, uzohlaba isikabhu mhlampe wena nje njalo ngonyaka, yabo. Hhayi nawe uyithathe kalula le nto, uthi hhayi, hhayi ilula le nto, ngizoyenza vele imali izobe ingena, kanti ayikho leyo nto. Uyohluphekisa umndeni wakho forever, forever, yabo. Umhobholo nje ukubulele, usuke ukubulele nje umhobholo, uhluphe. Wonothisa futhi la bantu laba abathwele, abanemali, bathi mese bethwele le nto, uyibuke ngisho emamuvini lawa ako-Nigeria, kobani bani, lawa money rituals movies or blood rituals movies, yabo. Those people are actually telling the real stories ezenzakalayo, yabo. Those people are telling real stories ezenzakalayo, and those things oy'bona lapha are the actual things, not by mengithi actual sengisholo ukuthi like kwakwenzeka kona ngqo labantu ababelapha ibona, but those are true stories, imitation of true stories, izinto ezenzeka
noma izinto ezenzakalayo. Uyayibona leyo nto leyo. They tell these stories through ama-past experiences or izinto ababeyibonile noma ezenzeka in the past, and then they create these stories for people for awareness ukuthi, yabo, for awareness. Uyabo leyo nto leyo, ukuthi bakhombise abantu ukuthi these things are actually there. Uyayibona leyo nto leyo. Lo muntu ufike athwale, alanda isigubhu. Okokuqala into ekwenza ukuthi ube ne-stress, uze umcabango yakho ize ifike la ekuthenini khona usufuna ukuyolanda isigubhu, usufuna ukuthwala. It's because mhlawumpe ngoba usuke uney'ngane ungakwazi ukuy'provide-ela, unomndeni, unoma, uyakukhalela zonke iy'nsuku, unesifiso sokushintsha impilo yomndeni wakho. Uyayibona leyo nto? Kodwa uma usufika lapha, ingqinamba yakhona ithi ngeke uwufide umndeni wakho ngemali yethu. Akuwona umndeni wakho osecrifice-ile, uwena osecrifice-ile. So le mali eyakho, hhayi yomndeni wakho. Uyayibona leyo nto? Usuyaxeka wena ukuthi hawu, kanti kunje, that's why ubone, uthole ukuthi umuntu u-filthy rich, like filthy rich, ayikho into anganayo, ayikho into anganayo. Ungancamela ukuba ney'moto eziwu-20, umuntu wakini engenayo ngisho imoto eyodwa? Uyabona khona into e-wrong lapho. It's not about ukuthi akafuni noma hlampe unenhliziyo embi noma hlampe uyabazonda abantu bakubo noma hlampe kanjani, cha. Yingqinamba yakhona, ithe umthetho wakhona. Awukwazi ukuthatha imali yethu uyofida ngayo abanye abantu. Le nto ifana njengokuthi ube nonkosikazi. Uyayibona leyo nto? Angithi wena unonkosikazi, ukhokhile amalobola, washada. Uyayibona leyo nto? Ushadile manje nalo muntu. Uzokutshela unkosikazi ukuthi ngeke uthathe imali yala ekhaya uyofida umndeni wakho. Uyayibona leyo nto? Kodwa ngey'khathi ningakashadi, wengenankinga, kukuhle kunjeya, yabo. Eyithatha igrosa, eyihambise, ehambise iyonikeza uma. Kodwa once washada, useqala phansi, usekutshela ukuthi manje ngeke uthathe imali yala ekhaya uyayihambisa. Into ecishe ifane naleyo. Uyayibona leyo nto leyo? Kahle kahle into nje efanayo straight, yabo. Awukwazi la bantu laba, kahle kahle me walitshatha lolu godo noma wasithatha lesigubhu noma wasithatha lesithwalo, kahle kahle wena usuke usungasayena umuntu wakini ngokwabo. Wena kodwa uwazi lokho. Wena usuke usungayena umuntu wakini, usuke umndeni nabo. Uyabo? That's why behambe bekutshela ukuthi, hey, sifuna manje ingane yakho manje, ngeke ayi, sicela usinikeze ingane yakho. Ukhala uyiphule wena uthi, hayi bo, ingane yami, ingane yami. Ngokwabo bona bazi ukuthi wena awunawo umndeni. Wena uthathe thina, wena wavusa thina. Ithini umndeni wakho? Wasitshela manje ngomunye umndeni. That's why befuna ingane yakho, ngoba manje bafuna le nto othi uyayithanda wena, banomona, bafuna uthande enye into, bafuna uthande bona kuphela. Angithi uyayizwa leyo nto? So wena ukwazi ukuthi wena uthi unengane wena oyithandayo ozoyivikela. That's why bese kuthiwa sesicela leyana-ke manje, yabo, noma hhayi sicela uma wakho, noma hhayi sicela ubani. Angithi uyabona-ke ukuthi iyinkinga kanjani le nto. So nje bafowethu, mina into engingayisho sengivala, isithwalo akuyona i-option. Bangampongoloza, bampongoloze baze baqede, ayishaye phansi benzeni, bafake ama-adverts awu-50 million. Ngithi mina isithwalo is not an option. Noma ngabe kuthiwa usuhlupheke kangakanani empilweni, isithwalo is not an option, ngoba wathatha isithwalo ubulala umndeni wakho wonke.
umndeni wakho wonke uyawubulala, ubulele straight, ngeke baze banitshele iqiniso, but mina ngizonitshela. Onendlebe uyezwa, inyanga engathwasanga isiyaphuma. Ngiyabonga.